when Mephibosheth, son of Jonathan, came to David, he dropped himself down, honoring David. And David spoke his name, Mephibosheth, and Mephibosheth said, yes, sir. Asifunde Mark chapter number 1. Mark chapter number 1. Mark chapter number 1. Mark chapter number 1. So zama tukuhlanganisa bazalwane lesi sikhathi ngishilo ngathi na ulambile nami ngilambile sonke silambile kodwa ke le breakfast le lunch le inamandla kakhulu kunalokho esikujayile. Yeah. Oh yes. Yes. Asifunde verse number 9. Oh my God. Izinto lezi ngibone iBhayibheli lakho mntana sekhaya. Uthi verse number 9. Uthi kwathi ngalo mihla kwafika uJesu evele eNazaretha laseGalile wabhaphathiswa nguJohane eJordana, wanele ukhuphuka emanzini, wabona izulu livuleka nomoya ehlela phezu kwakhe njengejuba. Kwavela izwi ezulwini lithi, wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe. Ngithokozile ngawe. Masinyane umoya wayesemqhubela ehlane, wayekhona ehlane izinsuku ezingama40 elingwa nguSathane, wayendawonye nezilwane izingelosi zamkhonza. Emva kwalokho wabona emva kokuboshwa kukaJohane uJesu wafika eGalile eshumayela ivangeli likaNkulunkulu. Wathi isikhathi sigcwalisekile, umbuso kaNkulunkulu usondele, phendukani nikholwe ivangeli. Wathi edlula ngasolwandle lwaseGalile wabona oSimoni noAndrew umfowabo kaSimoni bephonsa inetha elwandle ngokuba babengabadobi. UJesu wayesethi kubo, ngilandeleni ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Base bewashiya amanetha, verse number 18. Base bewashiya amanetha, verse number 18. Base bewashiya amanetha, verse number 18. Sonke bazalwane. Base bewashiya amanetha, base bemlandela, verse number 18. Cela simkhulume sonke. Base benze njani bamlandela. Bawashiya amanetha, base benze njani bazalwane? Ya noma uverse number 19 ucisha afane no18 sogcina ku18 basebenze njani verse number 18 bazalwane bawashiya amanetha basebenze njani bayamlandela. Okay, before sinikeze ititle indaba yethu, let's come esibuyele lapha emumva la siqale khona sifunda indaba kaDavid enza umusa kule ndoda okuthiwa uMephibosheth. So ngiyazi story esisaziyo, but I've got something interestayo kulesi story. iBhayibheli lapha liyasivezela ezahlukweni ezingemumva ukuthi before kufike la uDavid khona esefuna ukwenza umusa kuMephibosheth, okusho ukuthi uDavid ngizomkhumbula uDavid uIsrael ebhekene noGoliath. Mayibhekene noGoliath, uGoliath avela entabeni abakwaIsrael namaFilisti. uGoliath avela entabeni athi mayikhona umuntu ongabhekana nami wangehlula siyobazigcina zenu nani masimehlulile. uIsrael wonke mayizwa lamazwi avela baleke ayocasha emgedeni. Likhona kodwa ibandla likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke nango ke uDavid esethunywa ke uyise ukuthi ahambisele abafowabo ukudla ehlane. Ma eqhamuka uDavid uqhamuka ngesikhathi uGoliath ementabeni ethusa impi kaJehova. Ma efika la kubafowabo uyabuza ukuthi uzokwenziwani umuntu ongabhekana nalomfilisti ongasokile. Asingangeni lapho ngoba abafowabo bakaJosefa bamphendula negative ngoba inkinga yethu abafowethu. No singayi lapho. Asingayi lapha. Ungayiphazamisi kakhulu mfethu be right. Inkinga yethu abafowethu. Siphethe impendulo kodwa abafowethu. Okay. Bathi ke siyakwazi wena vele indaba yakho vele indaba yakho. Uthi uDavid no angisho lutho, mina ngibuzile nje ukuthi yini ezokwenziwa kumuntu ongabhekana nalomfilisti. Lithi iBhayibheli ke kwasho ukuthi abafowabo bamvimba kwaze kwafika isikhathi la khona elithola ithuba lokuya enkosini. Mayifike enkosini uzokhuluma indaba onke amadoda empi abalekile, onke amadoda empi anovalo nale ndoda eyodwa, and ayikho indoda la phakathi kwaIsrael efuna ukuphuma iyoma ithi mina ngabhekana nawe Goliath. Nansinto uma uDavid eya kuSawuli, into yokuqala uthi uSawuli mfanami wena ukumvana, and number 2 awukazi ubesempini. Le ndoda esikhuluma ngayo kusukela nini indoda yempi futhi inqoba izimpi ezinkulu. Uthi uDavid mana Nkosi, let me show you
my CV ngangingekho empini eliwa yini kodwa ngengaba sempini engazini ngingabasempini la khona ngingenazibukeshi. I was alone kuleyo bengake ngiphethe iCV enkosi engifuna ukuthi before ngibhekane nomfilisti ake ngifundele yona. Can I read my CV? Oh, because my CV maybe is better than the CV of Goliath. The CV ngiphethe sangathi ngono kakhulu kule CV ephethwe leya ndoda. Ngiyathanda Saul ngoba wamnikeza indlebe. Uthi-ke awuze mfana kwenzakala ukuthi lalela Nkosi ngangingedwa ehlane ngathi ngisabheke izimvu zikababa kwaqhamuka elinye lamabhele. My God, kwaqhamuka elinye lamabhele lafike labamba elinye lamazinyane. Uthi angizange ngabaleka but ngalilandela. Uthi izinyane lami lalisey'hlahleni zebhele. Uthi kodwa ngalilandela ngathi mangifika ngalibamba ngathi mangibamba ngalihlephula kwangathethi ngihlephula izinyane lezo. Uthi ngabuya nalo izinyane elakusey'hla Nkosi, this is section A of my CVs. Ithi Nkosi usho njalo mfana. Uthi okay, number 2 uthi kwabuye kwaqhamuka nebhubesi kwaqhamuka nengonyama. Uthi ingonyama nayo yenze njalo yabamba elinye lamazinyane. Uthi ngesikhathi selibambe elinye lamazinyane izinyane likababa lalisemlonyeni walo. Uthi nalo ngalilandela. Shakabonda labayeshataka. Uthi nalo ngalilandela. Uthi ngathi uma ngililandela uthi before ngilibulale uthi ngaqale ngaliphaqaza umlomo. Uthi ngalivula uthi emlonyeni walo uthi ngadonsa izinyane. Uthi lalisaphila. Uthi ngabuya nalo. Uthi nalo ngahlephula ngezandla kwangathi ngihlephula nje. Siyelele. Inkosi yathi buka uGoliath ne-CV yakhe. Yabuka uDavide ne-CV yakhe. Yathi i-CV kaDavide is more nourished than the CV of Goliath. But inkosi was still having a fear ngoba lo mfana ayikazimoni. Yesithi mfanami okay kulungile mfanami kulungile mfanami kulungile hamba ubhekane naye uGoliath. But let me give you a Goliath. Ngicela ukugqokisa lesi. Oh, lithi iBhayibheli lalela uDavide une-CV engaphezu kwe-CV kaGoliath. But ma inkosi izwa le-CV uthi mfana ukuzulwe kahle uyambona uGoliath ugqokile nawe ngicela ugqoke lesi. Awalingizwa leli bandla lingizwa. So uma uDavide eyigqoka ngokuhlonipha inkosi wayigqoka emzimbeni wakhe. Lithi uma eyigqoka emzimbeni wakhe wathi uthatha amagxathu wathi leza zingangani. Ukuba bekunesikhathi bengizothi lezo ey'gqokisiwe azingangani. Wena kunabantu ongasabakhulumisi ngoba ugqokisiwe. Kunabantu ongasabahambeli ngoba ugqokisiwe. Kunabantu ongahlanganyeli nabo ngoba ugqokisiwe. Awazi ukuthi bezani kodwa bagqokisile nje. I love this young man. Mase bemgqokisile wathatha isteps zokuqala kwabuye engqondweni yakho ukuthi kuyi-CV azikho lezi. Lezi ezabo obishophi udokotela umkhize kodwa kuyi-CV yami azikho lezi. Wajika uDavide wathi excuse me king. Angikwedeleli Nkosi. Kodwa ngenkathi ngibhekene nengonyama ngangingayigqokanga lesi. Angakho ngoba ngidelela inkosi kodwa ngicela ukuzikhumula ngizibuyise ngoba ziyangisinda. Yathi inkosi
silungile mfana mi manje uzolwa ngani mfana mi wathi ehlane nganginendwa yamanje inethi nje ngishoda ngetshe njengamanje kodwa yona indwa yamanje ikhona lalela uthi also ikhuluma ngelanga siyikhuluma nalabantu abajaha ukushumayela uthi nginayo indwa yamanje kodwa ngishoda ngetshe yona indwa yamanje ikhona lalela wena ofuna ukuphuma ungaphumi kanti ijalikho ungaphazanyiswa indwa yamanje. You still need the stone, you still need something that will hit once. Okay. Because of your time. Kodwa khabazela ngenzani. Lithi iBhayibheli lalela amatshe uDavid akawatholanga on mountains. But kwabiza ukuthi uzathola amatshe athi go down. Oh Lord. I have got the sling, but I'm running short of the stones. Oh, ngoba yena uyitsha lekhumbi engatsho abathi kodwa kuye likhethekile. Ungawehlisa babili right laphansi ngisazobuya. These are just the starters. So now uDavid ukuze athola amatshe. Na uniyangizwa makholwa na ukuze athola amatshe ngoba indwa imane unayo kodwa ushoda ngamatshe. Amatshe awatholakali amatshe okulela uGoliathi awatholakali on top kodwa atholakala down. Dala sekangiphi bolakho nje indwa yamanje engenalutho kanti ngithini mina lapha eNew Testament Community Church ngiyabemezela ngithi mawufuna amatshe ngoba uGoliathi udinga wehle emfuleni onganakekile. Just go down to the river, you will get amatshe anamandla onqoba uGoliathi. So ikhuluma ngelinga ngizoshaya amabomi la ukuze ningibise nangelinga la kodwa wona amatshe onqoba uGoliathi adinga nje umuntu ozokwehle eduze banomfula. Ubuka lo mfula bawekaya abanye. Hayi mana lo mfula bawekaya manje athi where are the stones? Uthi mina uphethe nenkenke uthi kodwa mina khonto engizana khonto engizana baba ngesikhathi wena bengizothi wena uza ne-anointing oil mina khonto engizana naze lafika layishaya indoda esibongweni lawa ngomhlandikiwe. Hayi mayifika uDavid wahosha inkemba yakhe. My God. Yeah. Atobhala kwabamthandayo. Konke. Uyasebenzelana. Kube ngokuhle. Mina kwathi angithi isikhathi sokunqoba isitha sakhe asikho kuwe kodwa sikuso. Angilendo ifake insimbi. Noma isiwila ayikwazi ukuvuka phela. Wafika uDavid wahosha inkemba wathi kutshelile wasika ikhanda wayiselifaka wayisehamba naye seyigoqa intshuba lenyanga yonke bathi abantu hawu uSawuli ubulele inkulungwane uDavide ubulala inkulungwane. Lithi iBhayibheli inkosi noma beyijabule kodwa yaphathwa kabi lamazwi. Sekade ngihlala esibabeni lo mfana nje
ngale ndoda eyodwa sebemthwala kaze bangithwala. Kwaphoqa uSawuli ukuthi ayikhiphe indodakazi yakhe ngokwesethembiso. Lithi ke uDavide ubekade nesikila sokushaya le. Bakethi mayidlala uSawuli ediniwe. uSawuli kuze kwehle ukudinwa ahleke. So every time inkosi idiniwe ePalace bekulanda uDavide ozohlisa ulaka lwenkosi. Bayisedile ukhabazela uvela udlala. Yabathe manje mfana ngithethe uyishaya kancane. Anobonga yena lo mfana. Bambaki. Lithi iBhayibheli uDavide wayithuka esejwayele ebukhosini engesiyeni wasebukhosini. Bafuna ufana nawo. Wayithola esejwayele ukungena ebukhosini. Kodwa engene wasebukhosini. Besizoyikhuluma ngenye end. Wayithola njalo esenyathela emagcekeni asePalace kodwa engaphilonge ebukhosini. Ngenxa yento ngicela ubaba mayefika ebukhosini wayeseba umngani wendodana yenkosi uJonathan. So every time ubona uJonathan uzobona uDavid, ubona uDavid uzobona uJonathan. Ngelinye ilanga kuthiwa ke babe ihlale beyixoxela nje uthi uJonathan, my friend, mina ngiyabona ukuthi uNkulunkulu usesukile kubaba futhi ubukhosi usemnikeze wena. Lalela ke mngana, mina vele noma ubaba ngahamba manje ngeke ngisahlala kulesihlalo ngoba esakho. Wathi uDavid usho njalo, wathi ke kodwa ngicela ungenzele into eyodwa. Akuyothi uma usuhleli esihlalweni mawulibala umndeni wakho. Oh mana ayi besobuya la besizothi mthembu mawusuhleli esihlalweni ungamlibali umuntu obheka esihlalweni. Ngiyentshela my sons ukuthi if you preach more than me it doesn't mean you are above me. Come on. It's just that you are operating under my coverage. Enye indaba leyo uthi ke lona mfowethu ngicela sizilana umusa kuthiwa ke mabekhuluma abaziyo ayikho lento eBhayibhelini kodwa mabekhuluma abaziyo bathi basikana izandla base beqhawulana benza isifungo. Kwasuka igazi lasebukhosini langena enxebeni lomuntu kazana. Kwasuka elomuntu kazana langena kumuntu wasebukhosini. Ngamanye amagama benza icovenant because icovenant is not a covenant without a blood. It was not a contract but it was a covenant. Bambake masebesenzile isivumelwano ngoba uSawuli mayezwa abafana bekhuluma wathi ngeke kwenzeke ukuthi ubukhosi busuke ngamagama ngizombulala lo mfana. Nimthola uSawuli esehuba uDavid efuna ukumbulala njalo uma yethi uyahlela uSawuli kanti uJonathan uyeza agijima amtshela athi baleka ngoba ubaba namhlanje ufuna ukukubulala. So ngamagama uJonathan wayesemtshela yonke into uDavid esakujwa. Bambake kuthiwa ke uSawuli noJonathan bahamba baye empini mabe empini bafike bafa empini. Nayo engiphatha kabuhlungu bishop nayo engiphatha kabuhlungu mabefa uSawuli empini akabulawanga izitha kodwa ubulawe indodana. No asibulawa abantu abakude sibulawa amadodana ethu. Ngingangeni lapha ngizoemotional. Okay, lalela izitha zamfilishele kwathiwa mlandeli wafika uZiba usekhona uZiba yebo uZiba akekho kwasale endlini kaSawuli kwasho ukuthi noZiba uyayiqhakazela ubizwe inkosi inkosi kukhona kwasala kodwa ke kulapha endodibha wathi kodwa ke futhi inkosi ke awuzi statement sikaZiba uthi inkosi ku-paralyzed ku-paralyzed inkosi awuthi ngamanye amagama uthi uZiba awudingi nokuyibulala lento ngoba vele ifele. Mina kuba bengikhuluma nawe sisetendeni bengizothi angazi ukuthi abantu bakubekephi kodwa inkosi ithi landa la ubekwe khona kanti
Uyawukhumbula ini wena ukuthi uLazarus sebetufile uyanuka inkosi yabuza ukuthi ngibekiphi. Ithi-ke bagijima-ke bayomlanda, hawu bagijima bayomlanda, bagijima bayomlanda, hawu bagijima bayomlanda, hawu bagijima bayomlanda, bagijima kwasuka iy'nqola kulanda into enukayo, kwasuka amahashi, kwasuka amadoda alanda into enukayo. Ningabona ngathi kuzovula indlu kuzolandwa abantu abanukayo, ningabona ngathi sibiyeliye nje kukhona ozalandwa angeke asizwe uma somebody shout your name. Come here, Coach. Bathi uma befika kwasho ukuthi ziyaphuthuma lezi ndaba. Le Bhayibheli engilifuna ithiwa inkosi ayizange ilibale ngisho iminute yathanga lona. Kusho ukuthi nabamlandile kwathiwa ningabe nisadile mlandeni. Bafika bebuza bethi sofuna uMefiboshethi. Ngiyacabanga laba begadela ukuthi phakathi lokho kulapha ya. Abazi ukuthi uselandiwe. Mabengena laba bakufika angithi bekuparalyze phela. Bakufika kuyanuka kugezile kuyingcolisile abakunakisi. Oh rababoshanda rababosa habush. Bafix. Bathi angatheli nokumkhoza. Ufuna inkosi kwathiwa ake simgeze bathi laba isikhathi sokumgeza sekho ngoba inkosi yamdinga. Ngathi uMefiboshethi wayehlabelela ethi uthi umuntu ozazi ukuthi ubeletha akakazi uhamba uyabambelela la belethe khona. Awubandaniswa kanje ngoba uma engasaphunyuke akasalimashi usebenzisana zokubambelesha. Awubaningizwa amakhosi, baningizwa amakhosi, baningizwa amakhosi, baningizwa amakhosi. Uthi wongithwala nami uyadingakala eJerusalem. Phakathi kwelokibha neJerusalem ukhona obelethana. Nizwa. Kanaba ngeke uyihambele kule ndlela. Phakathi kwelokibha lakho neJerusalem lakho ukhona obelethayo, ukhona othwala nayo, ukhona othatha nayo.
bamphikisa esangweni. Bamphikisela esangweni. Bamkhumula ezaseLodibar. Ngoba eLodibar ezakhona ziyanuka. Kodwa labizwe khona usepalace. Kodwa awukwazi ukuya enkosini ezaseLodibar. Inkinga yethu sifuna ukumkhonza nezaseLodibar. Siyakuthanda khona ukuyishipha kodwa nomjona sifuna ukushipha. Siyithanda zona ikhundla esontweni kodwa asifuna uhamba impilo eqondile yobuKristu. Endevangela liphambili ngoba livinjwa yena lawa lesibabekile noma ibudget ayivumi ngesikhathi kule ngibiza ibudget azange ngakhulume ngayizo uvinjwa wo. Kale mase bemgezile nayo into engiyithanda engifuna ukufana nayo into engiyithanda ngoMephibosheth mabe mehlisi lithi iBhayibheli uma uqhamuka inkosi lithi he dropped himself down. He dropped himself down. Uthi njengoba ewa enyaweni zakhe uthi isihlalo hleli kusona bekungesami. Kodwa uNkulunkulu ushintsha izinto. uNkulunkulu ushintsha izinto. So noma bengiqualify ukuhlela isihlalo sohlezi kuso. But because ngoba sekuphethe wena I bow down. Kusho ukuthi uMephibosheth mayifika eJerusalem wafika with an attitude to serve, not the attitude yama position. Benesikhathi now. Okay, ngicela ubambela bese siyathandaza. Ngicela uba mayefika ufike uyehla uyezinyaweni zakhe uthi ngiyehla mina khula wena. Kodwa kusini engakwenzelayo ngoba inyawo nginazo angikwazi ukwakha amabhilidi, angikwazi ukufoka ingadi, angikwazi ukulusa, ngingeparalyze. Uthi uDavid no angidingi wenza into eziningi Mephibosheth njengoba ngibizile, ngifuna uzokwenza konke nje, uzokwenza into eyodwa, uzohlala lapha etafuleni lenkosi, you will just worship me. Mana ukwathi ngithi bishop ngingakavali sineyinhlobo ezimbili zabantu endlini kaNkulunkulu. Khona abantu uNkulunkulu abareveala kumina ukuthi they are the people of the covenant grace. Abantu be-covenant grace. Bese kuba khona abantu be-glory and honor. People of glory and honor. Kusho ukuthi uMephibosheth ubengesiyena umuntu we-glory and honor, kodwa ube umuntu we-covenant grace. Why ngisho njalo? Ngoba uqualifya ukufa. Kodwa isivumelwano sikaDavid noJonathani senza ukuthi angafi kodwa aqaliswe phansi. Kusho ukuthi into emsindisile i-covenant eyayi between Jonathan and David. Okusho ukuthi uMephibosheth was a man of the covenant grace. Abantu be-covenant grace abantu abahlala nawe kukubi. Abantu be-covenant grace abantu abangakushiyi izinto zikushayile. Abantu be-covenant grace abantu abathi uzobuzwa phela besinesikhathi besokubonisa uMephibosheth ngesikhathi evukelwa uAbsalom uDavid ebaleka esihlalweni umuntu owacabanga ukuthi kaze udleni kwaba uMephibosheth. Abantu be-covenant grace abantu abafala ufa khona. Abantu be-covenant grace abantu abalamba ulamba khona. Abantu be-covenant grace abantu abanomaka abantu be-covenant grace. Abantu be-honor and ngiyabasaba abantu be-honor and glory. Ngoba abantu be-honor and glory laba abantu abeza kuwena ngoba izinto ihamba kahle. Ayina amenike le. Umuntu we-honor and glory mawungamsusa la uthi akuhlale phansi mntanami uyahamba eNew Testament. So ucinga iJCC ngoba ngikwazi ukuhlala phansi ngesipho esinzima kabi mina. Ngoba uma umsusa la umhlalisa phansi ususa i-honor ne-glory ethi nje hey wasibusisa namhlanje. Kodwa umuntu we-covenant grace uthi ngiphambili noma ngisemuva but I will serve this man. Ngiphambili noma ngiphathi nendawo but I am here to serve.
No, so esikhulume ngalabantu ababili ngoba bazodiscuss it. Abantu mana bengibonise abantu be-covenant grace, abantu be-covenant grace ake ngibonise unkosikazi kaJobe was not a woman of covenant grace. He was a woman of honor and glory, because masamba kakhe uJobe wayempraise kodwa masekonakele thuka loNkulunkulu ufe kube kahle. Awalizwa bazalwane, ngiyangizwa makhosi. Abantu be-covenant grace mangakhuluma owesifazane wasesheba was a woman of covenant grace ngoba uma yeze kuSolomon ezolana ukuhlakanipha mayefika kuyena uthi ubezolana nje udumo nokuhlakanipha kaSolomon emva lokho ayihambele. uZiba was a man of honor and grace. Nisangizwa bazalwane, nisangizwa bazalwane. uJuda kwiministry kaJesu was a man of honor and glory. Ngiyangizwa bazalwane, ngiyangizwa bazalwane. Kodwa masikhuluma ngabantu be-covenant grace, mase uAbraham, bonke abantu be-covenant grace banoMark. Bonke abantu be-covenant grace ubabona ngoMark. Ngiyatestisa nje ubabona ngoMark. uAbraham we-covenant grace isivumelana uMaka wakhe uSoka. uNoah wayengowe-covenant grace, noma sengibabulele moya kodwa nasi isivumelwane uzobona ngothiwe. Mangicaba ngibabhubhisa ngamanzi uyobona ngothi uthi ngikhumula isivumelwano engisenze nawe. Awuniyangizwa nibazalwane nazo, niyangizwa nibazalwane nazo. uRahab was a woman of covenant grace. Kuthiwa masesibulala wena veza intambo ebomvu efasiteleni. Besizobuza ukuthi what kind of a person in the house of God? Are you a man and a woman of covenant grace or honor and glory? Nancy ehlupha umoya wami bese siyavala Bishop. My 20 minutes has expired already and I want to wrap it up now before sithandaze. Awukenethi amen bazalwane, akenethi amen bazalwane. Lithi iBhayibheli uma uMefibhoshethi esefika kuDavide he dropped himself down. Ngale ngiyifundile uJesu singasakhulumi ngamavesi ngoba azosibangela ukuyoshisa lamavesi esiqale ngawo. Kodwa simthanda uJesu uma esebuya entabeni ebuya kulingweni ebuya evula amazulu. iBhayibheli wathi uma ibuya lapha entabeni uyahla ngasolonda seGalile wafika oPetru noJohane bedoba no end wathi follow me I will make you. Uthi just in the process of following there is a benefit of making. The moment uJesu ethi ngilandeleni ngizonenza lamadoda ayiphethe amanet, lithi iBhayibheli they dropped down their nets. Let me close with you, ladies and gentlemen. Drop it down. Drop it down. Every time uNkulunkulu efuna ukuphakamisa umuntu, uNkulunkulu kalafuna umuntu adrop down something. Ngiyavala manje sengifike kuvuthonda njalo uNkulunkulu efuna ukuphakamisa umuntu, uNkulunkulu ufuna umuntu aqala drop down something. Uma uMefibhoshethi ezophakanyiswa kubizwe ukuthi ayidrop down yena uqobo lwakhe. Inkosi ibisithi uMefibhoshethi kubantu abayidrop down kulula ukuthi khanda, kulula ukuthi mzwakhe, kulula ukuthi wesibongiseni. Kodwa abantu be-honor and glory ungathi umzufuna kubiza ngegama phambi kwengane because akazange ayidrop himself down. iBhayibheli uma uJesu efika oPeter bedoba wathi follow me, and iBhayibheli lithi wayefuna ukubenza into enkulu, lithi they dropped down their nets. Awathi angimemezele kule nkonzo ngithi my brother, my sister, if you want to see God changing your life, if you want to see God as a turnaround empilweni yakho, if you want to see God changing your life, there is something that you have to drop it down. Kunento follow it, drop it down for God to lift you up. I don't know what you are carrying in your life, but it's the time and the season to drop down your jealousy, to drop down your pride, to drop down the names that are attached to you, to drop down your drop it down, drop it down, drop it down. Mananguzane uNkulunkulu efuna ukuphakamisa umuntu, ufuna kala umuntu adedele ebese yamphakamisa. Yenze komunye adedele kanti yena akayidedele. Ngifundele izindaba eziwu2. Omunye
uyidedele yena omunye udedele into ayibambile. Aningizwanga ngithi uma uNkulunkulu efuna ubuso uAbraham ubona amadoda amathathu nje eza ngasemzini wakhe wavela mbuleka imfihlakalo wagijima wahlangabeza nasi ufuna ibanga uma iwabona lamadoda ewu3 before ambusisi uAbraham wafika wenze nje drop her down. Genesis chapter number 18 verse number 1. Wayesethi madoda ngicela ngene kwami wagijima wayakusala wathi yenza isiko ngaso senze wayebafanele cingani ithole inone kuna wonke walihlaba wenza yonke into walethe emadodeni yena akangathumela usana athi uma yedla amadoda athi uma yeqeda athi uphi umngakho asingangeni leso ikhuluma sikhuluma namadoda ukuthi uphi umngakho before I bless you, where is your wife? But before I bless you, where is your wife? uAbraham uyamazi umngakho uthi uphuta hayi usetendeni. Yayisithi ingelosi ngashona lesikhathi ngonyaka olandelayo. Uzobe egonile ingane yomfana. But before ingelosi isho lokho, kufanele uAbraham aqale azidrope down. Ngicela ubaba ngiyakuzama. Uma uSawuli epheke eDamaseko ephethe ozankosi ephethe ikhala. Unyazi lwambanikele before kushintsha ubuyena kwabiza ukuthi endleleni ashawe unyazi adrope down. Ebesethi uNkulunkulu bathi abantu siyamazi ngombulali athi uNkulunkulu ningazi ngombulali mina ngimazi njengesitha sokuphatha amaso. Angithi umshunekazi kodwa mayikho umshunekazi ngesikhathi umprofeti efika wayephakele ngela ngishumeza umshunekazi ephakele. Akekho umuntu wesifazane wayephakeme njengalo yamfati wasemshuneni. Ngoba uma efika umprofeti embiza number 1 nje ukubona impakamo yakhe mayibiza umprofeti wafike wama. Singakwenzelana ayikho into engenzelana umyeni wami ngiphethe kahle bayanginaka so kahle yebenganenzeli into lele kuphi. Ngiyayibona ifundisho ngifakela yona. Ngiyabona umbhede lele kuphi. So ungangenzelani wena nje ubunjena nje. Wathula umprofeti wathi kodwa konke kufanele ngimenzele yona. Wahamba wosho umhlangano umprofeti engawuqedile. Wathi Gehazi akusibambo yini esingamenzela yona. Ma uGehazi besahle kuthi hayi sekusukela ekhaya lo nkosikazi akanamntwana unemali kodwa akanamntwana hawo singayi futhi lapho because you can drive a nice car but you don't have a son. Bam. Lithi iBhayibheli wathi umprofeti hamba umlanda. The second time esemuyeza kumprofeti lithi wafika wama einsikeni zendlu. Wathi kanti nizwa kanjani? Ngimtshelile ngathi anidingi lutho. Wathi umprofeti no negotiation. Ngasona lesikhathi ngonyaka olandelayo wena uzobe usugona umntwana. Wathi hey unganyusa amathemba ami. Lalela ngesikhathi umntwana esefile lithi iBhayibheli lo wesifazane waseshunini ukuze kuvuke umntwana ofile. Into yokuqala yenzile mayefika kumprofeti ufike wasdropa down. Ngenkathi ayidropa down engakafiki kumprofeti uthi umprofeti awunanga lo mfazi ophakeme weGehazi hamba wena thatha induku yami uhambe uyovusa but ngesikhathi ayidropa down kwashika istatement wathi umprofeti hayi Gehazi akusahambi wena sengihamba na. If you can drop yourself down before the Lord something is going to happen in your life. If you can drop down the stuff something great that can happen in your life. Somebody drop it down. uNkulunkulu before uMoses amphakamise phambi kwaFaro ukala uthi uphetheni wathi ngiphethe induku drop it down. Somebody tell your neighbor drop it down. Tell makhelwane uthi drop it down. Hayi kusilambe sonke usengiyavala mosilambe sonke but ngitshela uthi drop it down. Uthi uNkulunkulu if you drop it down lento iphethe ingaba imiracle. Wayiphosa phansi yaphela winye wayibalekela yena wathi awungabaleki ibambe ngomsingi. Asingayi la. Mana nguzana uphethe ubehamba noJesu kanti uphethe ufihla intwana yakhe. Tjena Jesu kona unamandla kodwa ngeke wazi. Isenta njenganeni. La emzimkhulu hey. Asina. Naku sekufika izelizwe. Mase sibamba uJesu uphethe ahosha into yakhe. Athi hey wenzani wena? Shu. Uthi uJesu awuphethe uhamba nawe nje kanti wena. Aningizwa ngempela. Kanti ngihamba nawe nje. Wena uphethe inkemba yokulimaza. Ngoba khona abantu esihamba nako kodwa ulimi lwabo luyalimaza. Khona
kade samba nabo kodwa ingqondo yabo iyalimaza ulimi labo luyinke uthi uJesu eyibhethu lento ayibhethe drop it down wena kulojika ukuthi okulala ngenkemba uzofa ngenkemba wathatha indlebe uJesu wayibuyisela drop it down. Wena wazi wena the list is endless. Kodwa bengizokutshela babe nesikhathi nawe sokuthi owesifazane owafica uJesu emfuleni aziwa ngegama lokuba yisifebe. Bathi makawuphuzisa ngana asilela nje pra uJesu wabe wathi ubani ucela ke mazi ngabe ucela mazi kanti wena ubani wena ngoba nomthombo kanti wena ubani lo uthi uJesu namadoda amangaka. Angisho tusho kahle ngoba nale mphambi kwakhe kuyona yakho. Lithe owesifazane mayezwa mazi akaza watshelwe umuntu. She dropped down the water pot. Wagijima oyezweni langakubo. Wozani ningibonisa. Uyazi ukuthi yini abantu bangakulandeli wena. Ingxaki yethu siyadabalasa la eNew Testament. Sidabalasa ngobona kwaka drop it down. Owesifazane mayise drop it down uye owaphethe umshumayeli wendawo yangakubo. Wathi wozani ningibonise okujele konke. Ngoba ngasasholo ujokile. Kodwa manithinte nje umphetho wengubo yakhe. Drop it down. Soyiqedela ngelinye kodwa bekuthi angithi namhlanje sewubala iminyaka kade wawuthandaza kade wawunikelwa ngenzeki lutho hayi ngoba impendulo ingekho up until you drop yourself down, up until you drop this thing abantu abangayiboni uyidrop it down. The day thazani wayidropa down ilango yobona iminyango yakhe ivuleka wathanga ukuthi mama wami baba wami dade wethu mfowethu ubona umshado ungawutholi abafana bayafika bashele badlule bathi bayafika bathi akuyena unkosikazi impakamela phela ngitshela phela indaba yenzeke ensimini uNkulunkulu esemenzile uAdam wabeka izilwane weza nebhubesi kwangelona ibhubesi weza lesilwane Adam ungahlala nalokho baba ibhubesi leli uzongiqhobozela dlulisa waphinda weza nokunamabalabala wakubuka wathi baba ingwele sonqede dlulisa weza nokuhushuzelana inhlomathi ke sokuminilete weza nokhonkothana wathi hey lokhu kuyoba nini ingaleli usuku bonke khonkotha yindla le dlulisa wathi uNkulunkulu kodwa kanti ngoba ngiyakubona unesizungu zokwenza njani wahamba ohlala phansi wathi the best way angilalise yena ngikhiphe ku mayisevuka uzokala uAdam akasasho ukuthi yindla le ibhubesi leli ingwenyana inhlwathi uthi ithambo lamathambane uthi inyama yenyama yasho uthathathiwe ke wamuswa yena lalela ngifuna ukuthini mina uzozugugele insisheni ngoba unenkani the day ngamhla sana udropa down ukuzazi dropa down imphakamo wena ngisho ukhuzo uphula umlomo drop it uNkulunkulu akashetshe ngesonto ufaka isuthu hayi sazi uyofuna inhlanhla ngoba ngenanhlanhla drop it down. I want ukuthi abanye bethu gijima intambo ngizokutshela mina ukuthi wena urekhiwe but you drop it down. Belani bantakwethu ngithe esontweni lami ngikhona ngikhuluma nabo ngathi if money rules you, you will never have money in your life. But if you rule the money, you will tell the money to come to you. That's why it's not a problem to us to give, because we are ruling money. Money is not ruling us. Ndana mawufuna umshado, drop down umjob. Drop it down umkipito. Ubuyele ekhaya. Uthi baba mangibuyile. Bengishadisile.
Sengizophuma ngibanjwe isandla sakho. Lalela baba wami, mfowethu, dadewethu. Wena usuthola isikhulu. Sokwena. Ngenxa nje ukuthi sikwenze kwathiwa umvangeli. Ngenxa nje sekuthola nje umfundisi eNew Testament. Awusabazi bogogo basesontweni. Gijima gogo. Noma ngabe usomfundisi. Kodwa mangifika noma ngubishop, mangifika kumama Mkhize. Umdala kunami ngokwe-age. Noma nganegama elikhulu. Faka uphaphe ekhanda. But for me to get the blessing, mangifika kumuntu omdala. Ubaba owangishumayeza ivangeli wathi kimi, bengikhuluma nabazalwane bami ngithi, mangikhuluma ngayo ngifela zinyembezi ngithi I wish ukuthi usekhona. Wangitshela into eyodwa. Ngingazini ukuthi okuncane wathi usazokuphakamisa kubeke emhlabeni. Wathi uzongisiza ngento eyodwa noma ungabekwa phezulu kuma platform lawo kwakho nomhlaba wonke. Wathi uzungaphakama wena. Mangihambile bathi mabefuna lento ukuthi sifuna uku-introduce ngithi ngiyayisaba lento. Ngofuna ngi-introduce ngize ngibe ngaphezulu kaJesu. Shonini lokho enokwaziyo. Ngizwe yini lento engifuna kuyi-TV, yini lento engishumayele bayayishola ke ngoba phela ke banemlomo futhi ke basuke kodwa wangifundisa ukuthi if ufuna ukubona uNkulunkulu ekuphakamisa the best place to go up is here. Bekala ungakhala wopraise uNkulunkulu. Kale ngiyafana ngithe ngikhuluma wena ngathi inyoni ayilithembi igatsha ehlala kulo ngoba igatsha ngephuka noma yini mayihlala egatsheni ihlala kulona yakho lento engihlala kodwa ingaphuka kodwa into ethembayo yethemba amaphiko maliphuka igatsha sasophuza abumthembu mfowethu nengishumayelayo noma uNkulunkulu esevusa ishosha uyele umuvuthi bengemini khona into engiyifunde kuJesu yokuthi every time uJesu mayekade ekhipha amadimoni bengaboast mayiqeda ubehamba entabeni ayothandaza athi baba ngiyabonga and yini esishayayo thina esishumayelayo sishumayela namhlanje uyasuka la usiyoshumayela kwenye indawo usahamba namadimoni alasuka khona manje mawubeka umuntu isandla enodaka alisali ku ngesikhathi umgeza noba clean kodwa usala nensila yakhe kusho ukuthi before ngigeza omunye ake ngiyogeza. That's what Jesus was doing. Listen baba wami awufuna ubona uNkulunkulu eshintsha impilo yesono lakho, impilo yekhaya lakho, impilo yomndeni wakho, impilo yakho mntana yezinto eyodwa yes shaye ngathi abantu bakhulu shaye ngathi awumuntu indoda eyangifundisa into enzima kukhabazela isekhona kade ngishumayela ngihlanganisa 50 years emshadweni kwi-anniversary yakhe yasemshadweni yathi icela ngizoshumayela mina ngisewuthisha ngangiphethe ama-cultural ngangu-chairperson wama-cultural activities mase kufanele kuphuma itifikethi zey'kole ey'winile wayekade yomhlolo esinglish enhle ungathi ungalokhu uyibuka nje bese ngimcela ukuthi akangisayinele itifikethi ngoba ngithanda isignature ngamnikeza ipeni uqhafa ibhiki wasukuma lo baba mdala akhokho kwabheka emotweni yakhe angasho lutho ke ngaphatheka kabuhlungu ngacikeka futhi ngoba ngokuqala ngiyamzama ngizayitifikethi ngimnika ipeni akalifuna ipeni amsuku yaphuma kanti lo baba umbonile ungamkwatela umuntu omdala because umkwatela uzolahla ibhusiso noma kube usukhuluma isikhathi esiphezulu no maye
wabuya nephaka angasho umuntu wacela idifiketi kwashaya isikhathi wayeqeda wanginika nganyuka ngaphezulu ngobiza ama result kwi-gospel position 3 2 1 ngayikhipha phuma amathufu thema seqedwa sekhanjwa wonke umuntu sekufanele eqoqo nami ngisacike uye nje ukuthi unqabe ipeni la angibisi Dr. Hoza lapha hayi izosifundiswa yaxolisa molini ukuthi awuphathekanga kahle anqabe ipeni lakho lalela ngayiqumele empilweni yakho yokuthi nanoma yiphi document engiyisayinayo angisayini noma ngaliphi ipeni ngathi nguphaka ukuthi signature yami iyofana noma ngabe nguphi so lo mcimbi wakhe ngo-undermine ngoba lesitifiketi njengoba ngisisayina nesiyobonwa ziyingane mhlasimbe enye yey'ngane ekade iperforma laphaya iyobe isiwuprincipal kulesi sikole yingakho ngathi nguphaka ubhale enye into uyasayina wayeseyijika wathi nanti ngicela ukukusiza ngalo noma phela ubizwa khona no-undermine umcimbi wathi noma ngabe ufika la khona kushoniwe kuthiwa uzoshumayela ubafice beqoqele eqhugwaneni ungayishintshi intshumayelo wathi kulabo bantu abawu-15 awazi wena mhlasimbe kule family kunomzala wakhona ovele eCape Town wathi woshumayela ngathi ushumayela estadium wathi ngoba ngelinye ilanga kuyothi kuhlangene eCape Town kunomcimbi omkhulu kuthiwa ubani umfundisi ongashumayela kule function vele umuntu wayeseqhugwaneni athi go to KZN. I saw the man preached as if he was preaching in a stadium. Wathi uzwe sewuthola ikhola evela eCape Town ungazi ukuthi kanjani wathi never undermine noma ngabe ubani wangifundisa lo baba ukuthi noma ngabe uchairperson emcimbini wakho abazithobayo abaziphakamisayo sayibiza altar call asithandazeni sifala